Saturday ngafona ebusuku nge-video call engalindeli. Ngathi kwathi methi uyayi-answer ngibona ikhanda lentombazane embhedeni. Ngishaye ngathi angiboni ngiqhubeke ngikhulumise naye. Ngikhulumise isikhathi eside okungangokuthi ngangifuna ukuthi oseduze kwakhe aze acasuke. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuye emendweni nihleli noLungisa. Namhlanje sivashele udadewethu othi naye ufisa ukuzosherisha esakhe story. Sawubona? Yebo, sawubona. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ababukeli emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela nonke emakhaya, igama lami ngoSindile Ngcobo, ngiqhamuka la eNanda. Uqhamuka eNanda? Yebo. Ukhulele eNanda noma uhlale khona ngokushada noma wathenga umuzi khona? No, ngikhulele eBergville. Ngashada sahlala la eThekwini eNanda, then ngase ngawushiya umuzi ngase ngayohlala ekhaya futhi elila eNanda. Elila eNanda. Okay. So angixoxeleke. Ubeka yini kulo sofa? Nahlangana phi nomsolo? Ngathandana nomuntu wami, sahlangana, sathandana. Ngiyathanda ngendlela osathi nomuntu wami. Sathandana isikhathi eside kwaze kwafika isikhathi sokuthi size sishade ke. Nahlangana phi? Emsebenzini. Emsebenzini. So benisebenza nonke? Sasingasebenzi ndawonye, but kuyi-building eyodwa. Oh, kuyi-building eyodwa. So manje ke maningi ama-guys in the building, yini yena eyamenza wahluka nje? Empeleni angimthanda umuntu othanda attention, ngithanda umuntu oyithobile, alright, nje ongathanda ukubukwa. Umuntu nje othobekile, so nami nginjalo kilonto eyangiheha kuyena. So wabona ngani uthobekile ezile kuzokushela noma uhlezi umbona? Ngihlezi ngimbona nje. Nabangani bakhe ngempela ngangibajwayeleke, so sasinokuhlangana mesiphumile out, sahlangana kanjalo. So i-first date yena yayikuphi? Sasise-mall. Yeah, sahlangana e-mall, sa-catch up lapho ke, then ke waqala lapho sa-exchange inumber ke, saqala lapho ke sakhuluma ke. Okay. So yini, okay, uthe uthanda ukuba humble. Yeah. Akhatheke i-progressa ke i-relationship yenu, wapropose kanjani ukuthi phela usefuna ukuze ekhaya? Sasindawonye kungoba phela sesithatha isikhathi eside sithandana, sesifundane nengqondo, sasindawonye washo ukuthi usecabanga ukuvela ekhaya. Bese nihlele iminyaka ngaphi before propose? 2 years. 2 years. Yeah. 2 years. So how did you feel ke esethi ke hayibo sengicela ukwenza ube wasekhaya? Ngangijabule because mina nabe sesidlule ezintweni eziningi kakhulu. Ngase sengizazi izinto awikhi kuzona naye sezazi zami engikhi kuzona. Ngisho umndeni wakhe ngase ngiwazi, nowami futhi wayesewazi, even though engakabazi phela abazali bami, but osisi bami nje nabangani. Ayisebazi. So na ke i-proposal yayinjani ke like ifuna ukuze ekhaya wabhala incwadi encane kwenzakalani? Yeah, emakhaya mangabe ufuna ukuza kumele ubhale incwadi. Wayibhala incwadi, yahamba nami ngayishiya ekhaya ngayinikezwa obaba ukuthi bayibona asho ukuthi uzanini ke kwalungiselelwa ke wafika ke. So baba wafila kanjani? Intombi yakhe emhlophe izothathwa. Wayejabule kakhulu ngoba ngaba wokuqala ekhaya owenza into enje ujabulisa abazali. Sonke sazi abazali bakujabulela ukuthi kube nengane eshada ekhaya. So kwajatshulwa ke ekhaya ke bafika ke. Okay, so usuku lomshado ke, how was it like? Ngicela ungidescribe nje umuntu ayengekho kodwa ungiphi isithombe umshado onjani? Umshado wami wawusimple. Wawungasiwo umshado lo onewawu kakhulu ngoba ngishilo ukuthi asile abantu laba abathanda i-attention. Wawusimple nje. Kwakuzange futhi siyenze lento ukuthi kanje ke emahholo kuphi kwakusebaleni nje, engadini ebaleni. Umshado nje alright. Ngicela ungichazele like yini highlight yomshado? Tell me about it. Ngiyazi ukuthi wawumuhle simple, but I'm sure khona izinto ezazama wow factors emshadweni wakho. Wawuthi uma uyibuka ukuthi yabo mhlangane ngani nami ngifuna indodakazi yami ikwenze. Kwakumnandi because wangikhombisa namanye ama-side akhe ngangazi ukuthi wayekwazi ukubhenga. Yabona-ke mina ngikwazi. Wangibhengela emshadweni, wabamba isandla sami, angikwazi ngisho ukubhenga, ongangibona ngangenzani Nkosi yami. Kodwa nje kwakumnandi engibamba isandla, abangani bami babe happy, umama wami wazwakhala.
and ngaduduzeka ngathini ngaduduzeka or ngajabula kakhulu ekuthenini abazali bami sebeze bajabule ngami ebaleni. Kwakumnandi kakhulu, kumnandi kakhulu. Okay, so usudlulile-ke umshado nobumnandi sesisemzini manje. Nahamba nayohlala ekhaya kubo noma nathola indawo yenu? Sisanda ukushada, mosanda ukushada emakhaya uyahamba ohlala kamkhwenyana, sahamba ngohlala kubo for 3 months. Sasisinayo indawo yethu ukuthi sasingakakhiki, kwakusase istende nje. The time sisahleli sasakha-ke sasebenza soba u2. Sihlala kubo kwaku-right, kungenankinga. Into egcwele laphayana-ke o-aunty. Kwakumnandi bengiphethe kahle, nobhuti wakhona uyasebenza, yonke into i-right. Sathi mase siphuma-ke saphuma umuzi wethu so-right sizohlala la eThekwini eNandi. So wayengasekho umamezala? Umamezala wayengasekho. So kwakugcwele u-aunty? Yes, kwakugcwele so u-aunty kwakumnandi ukuhlala nabo? Babe-right, bengikhombisa i-right ngoba phela ngithi sasebenza sobabili. Ney'ngane zabo sasinakekela, ngangakabi nangane futhi mina-ke naye. So is it possible ukuthi babe nice ngoba naniba-assista financially? Yeah, ngingasho njalo ngoba kwathi mekuhamba isikhathi izinto seyiqala sebheda ngase ngabona mayisadaba ukuthi okay labantu babengithanda ngoba mina ngiyakhona ukubamitha halfway financially. Okay, so manje-ke ubhuti uwumyeni onjani-ke phela ekuqaleni benisajola? Usewumyeni onjani ngoba phela senishadile? Ubengiphethe kahle, ubenginika sonke isikhathi sami, ubenza sure ukuthi ngi-happy, zonke iy'dingo zami bengiyithola besasebenza. Bengiyithola zonke iy'dingo ngoba ngisho bethi behambile i-messages enza sure ukuthi uyangifonela, angilali ngafonanga, nje konke lokho kwenziwa abantu abathandanayo nje. Yeah. Okay, isiqalaphi inkinga? Inkinga yaqala la khona engasasebenzi. What happened to umsebenzi wakhe? Emsebenzini kwamina akangitsheli, azange angitshela into straight usikwenzakalana, novela angitshela ukuthi bamisiwe. Okay, fine. Ngawumuntu understandayo ngeke ngimlahle umuntu wami. Ngathi hayi sizoyihamba le ndlela le. Sizoyibona ukuthi isiqhubeka isaphi. Then mangabe kuqhubeka ke engasebenzi ekhaya balindele ukuthi kumele afake imali. Ufakele u-aunty? Yes, kumele abafakele imali. Sathatha isinqumo sokuthi kumele kufakwe yimi. So mina ngangeke ngize ngikwazi ukuthi ngifake imali ade sijwayele ukuyifaka ngoba phela akusafani nasekuqaleni. Nami nginedingo naye futhi unedingo le naba no-aunty banedingo ngapha baney'ngane futhi ziyasithanda futhi iy'ngane phela ngisize siye kuba support kodwa kwakumele bona bamukele lokho enginako. So ngikuzwa uthi-ke nabaney'dingo le so naningasasebenzi kwibhilidi eli-1? Wayesehambile seJozi. So umsebenzi waseGoli lo wamlahlekela? Yeah. Okay, yeah. Maqhubeka. Kwathi uma umlahlekela kumsebenzi sadiscuss ukuthi kumele asho ekhaya ukuthi akasebenzi. Bangathathi ezifo usasebenza. Wayesaba ukusho ngoba wayengafuni ukuthi bamthathe njengesehluleki. So ngamtshela ukuthi uma ngabe uzosho ekhaya ukuthi akasebenzi akusho ukuthi usehluleki. Wonke umuntu empilweni ayithola second chance. Kusengenzeka ukuthole umsebenzi. Batshela ukuthi ekhaya awusasebenzi, iy'dingo zabo ngesisakwazi ukukhava zonke. Sekuzokwehla. Hayi-ke wayesaba ebhala ecisha. Nami ngapha ababhizi bayangifonela bafuna izinto. Imali engiyifakayo ayisaneli izinto zabo abayithengayo. So sekumele manje mina ngicezule ama-savings wami nginike bona ngobani ngingafuni ukuthi kusasa kuthiwa ngidle imali yobhuti wabo. Yeah. So manje leyo nto leyo i-affecta kanjani-ke wena? Wawusunazo iy'ngane esekwenzayo yonke le nto? I was pregnant. You were pregnant and you were going through all that. Yeah. So manje kumndeni imali yashintsha. Babefila kanjani? Babengithuka noma kuwukuthi babengasho kimi straight ukuthi bangithuke ngamagama but babehambe bengikhuluma ukuthi ngidla imali yabhuti wabo and ekukhuleleni kwami kwenzeka ngaba ne-miscarriage ngoba ngasengibhekane nezinto eziningi kakhulu, i-stress ngapha sengiphethe. Now nami phela nami nginomndeni wami sinothi ukuthi ngaqhuma etsheni nginomndeni. Nawe uyalidinga usizo lami ney'ngane zasekhaya ezingidingayo. So umsolo uma umtshela ukuthi phela buye eGoli ngeke phela ziyangixaka la. Wayethi angeke akwazi ukubuya eGoli, wayehlala ehostel. Wayethi angeke akwazi ukubuya eGoli. Ekhaya kumele babone ngathi usasebenza, kumele ubonakala ngathi uyisehluleki. Ngimtshela ukuthi maybe nangapha umsebenzi usengawuthola singazama sobabili. Singathenga something udayise noma wenzeni. Uyabazi abantu bese bakutshela ukudayisa abantu besifazane.
So lento lena yokukhiqizisana ukuthi akafuna ubuye eGoli yathatha isikhathi singanani? Ayithathanga isikhathi eside, kwathatha nje isikhathi esincanyana. Ngamyeka futhi ngamyeka ngathi sizoqhubeka senze ngale ndlela esenza ngayo. Kodwa ngizwe ukuthi leli joke esengilithole liyangisinda ngoba alihambi ngepeace, lihamba nezinkulumo phakathi. Uyayibona lona. So manje ke ngisho noma usumiscarryile akayisola ukuthi athi ngehle ngiyombheka like awukho umnyakazo awenzayo. Bethami ngine-miscarriage weza wazi ngongibona senzokwenziwayo ukuthi angigeze, ngamnika imali phela ukuthi athenge izinto sigeze, angigeze ngibe right. Wangaya kodwa kubo sasenzele emzini wethu, waqeda lapho wajika futhi umuntu futhi oyophanda. Kodwa still kuthule kungenzeki lutho. Mina futhi kumele ngiqhubeke futhi ngihlale nemfihlo ukuthi akasebenzi. Yes. Ma umtshela ukuthi umndeni uyakuthuka-ke manje uthini yena? Uma ngabe ngimtshela ukuthi umndeni wakhe uyangithuka ukuthi ngidle imali yakhe, ube abaphikele odadewabo ukuthi angeke baze bayisho into enjalo, ngeke bayenze into enjalo. So ngithule, ngiyabonga, ngingafuni futhi ukuyifaka kakhulu kuyena leyo nto ngoba indlela engangimthanda ngangenza sure ukuthi uthando lwethu ngiyalivikela. Ngangifuna ngathi singahlezi sihe umuntu wesifazane. Njengomuntu wesifazane kanti angiboni ukuthi ngilimaza mina. So into engayinaka kuyena ukuthi azawuvikela usisi bakhe kanje, I think babemfakela noma intombazane or yini, angeke ngazi. So yini ke le yenza athi ngipakisha into zami ngiyahamba mina? Into enza ukuthi ngimshiye kwathi ngelinye ilanga ebusuku angisuke bengingasonto ojwayele ukufona ebusuku, bengifona nje early nje sikhulume sibe right ngoba vele ngangasoli lutho. Into enza ukuthi ngisole ukuthi wayehleze backup osisi bakho ukuthi mengithi bangenza ukuthi abaphikele. So ngafona the other day, ngafona ebusuku nge-video call engalindele. Ngathi kwathi mate uyayi-answer, ngibona ikhanda lentombazane embhedeni, ngishaye ngathi angiboni, ngiqhubeke ngikhulumise naye, ngikhulumise isikhathi eside ongangukuthi ngangifuna ukuthi oseduze kwakhe aze acasuke, kanti intombazane izobuvele ibanje ukuthimula. Yathi mayibanja ukuthimula ngiyambuza ukuthi ubani loyo ngoba phela ngazi ukuthi mina ehostel akuvunyelwa umuntu wesifazane ukuthi angene. Okuwukuthi kushuthi wayesenayo umuntu indlu ayakuyona, angena kuyona. So masethimula ngiyambuza ukuthi ubani loyo, athi umngani wami. Ngithi wena utheke musehostel usendlini oyi-1, umngani manje sefike nini? The time ngimbuza lokho kushuthi nogel oseceleni uyacasuka, mevusa ikhanda intombazane ngiyibone, ngivele ngigcwala inyembezi emahlweni, ngimbuza ukwenzakalani, a-drop ifone. Lapho ngiyahlanya-ke endlini-ke manje, ngiyahlanya endlini ngithi sengihlala isikhathi esidanga kanti ngihlalele amanyala. Ila ngathatha khona isinqumo sokuthi ngiyafona kubo ngiyabatshela ukuthi empilweni ubhutweni akasebenzi. Sonke lesikhathi mina amandla ami la anwadlayo. So kusukela manje into engihlanganise nani angisayiboni. And abazange baze bakholwe mengibatshela kanjalo. Umsolwa yena? Umsolwa wathi uzozama ukubuya in wangifica ngingasekho ngase sengihambile sengiyekhaya. Usuhambile? Ngabona ukuthi ayikho into engihlala ngoba wayezothi mengifica ekhaya angincenge ngivume. Yes, ngathi nje into ezongisiza angiyele kithi angifice ngingekho. So manje ke mase fine, I'm sure wabuya ngithi wakufica ungekho. So wafuna i-divorce noma newi-separation? Siku-separation njengamanje, asidivorcanga. Kodwa ke siki-process ye-divorce. Senesikhathi singanani niku-separation? It's been 6 months. It's been 6 months? Yes. Ukuyisola kwakhe mhlawumbe ethi-ke awu ngabheda mhlawumbe it was a moment of weakness? Yeah, yena uyafona. Kwesinye isikhathi ngiyayibamba, kwesinye isikhathi ngingayibambi, asho ukuthi uyaxolisa uyayisola. Into engihlezi ngiyibuza wona ukuthi ingabe kokuqala noma ilo nto ehlezi ngihlupha ukuthi fine ngizothi ngiyamxolela kanti akusikona okokuqala, mhlawumbe into ayijwayele, mhlawumbe le ntombazane iyona intombazane ahlala naye lithi uyasebenza ini, mhlawumbe kwayona intombazane iyamondla khona lapha eGoli. So nje angiboni ukuthi khona into esengalunga phakathi kwami naye. So it's possible ukuthi akabuyi ngenxa yayo le ntombazane? Yeah, possible ukuthi akabuyi ngenxa ngoba benokuthatha 4 months engabuyi. Ungathi uhlele eGoli ungasebenzi, uhlalelani 4 months ungabuyi? Udlani. Uthi uma ubuyile uzongiqhamukela ngo-3 ekuseni, uthi uyafika ubuyaphi? Sure. Uyabona. Osikwiza-ke sebeyizwile-ke le ndaba ukuthi hayibo kanti besifido wena. Bona-ke abazehlisanga ukuthi hawu siyaxolisa.
bazozehlisa bahlangana nami ngakubo yini ngoba angeke baze benze lutho bazoqhubeka nje nalelo khanda labo la xabayo. So nga-decide ukuthi angidelete iy'namba zabo. So manje-ke in life after everything umuntu wesilisa edlale ngawo kade uzama ukumprotecta, do you think ukuthi-ke ungaphinde ungene emshadweni? Hayi okwamanje. Hayi okwamanje. Hayi manje ngisadinga nje ukuhila, ngithathe nje isikhathi sami, ngiy'thole nje ukuthi ngimephi. Ke ngiy'cinge kwamina ukuthi ngimephi ngoba uma ngabe ngithi ngizozama futhi angeke ngize ngingene kule relationship ngenhliziyo enokuthula. Ngizoba nokusaba ukuthi mhlampe nalo sengangigila kanti mhlampe nakasezanga ngalokho. Umuntu wesilisa-ke uyophinda umsupport? Angiboni, angisophinde futhi noma ngathiwa ngimthole nesicathulo esisodwa ngizothi gqoka dali uzoba right ngendlela. Singamane sispende sibe omunye ukhala dali mene blue elodwa sizolayina libe right. Silipheshe sithole elinye ngendlela. No, it's so unfortunate. So but uthini omunye umuntu wesifazane like i-advice not ukuthi uyamtshela ukuthi enzeni, but i-advice ohleli laphana naye othi usiza umyeni wakhe ufihla amacala akhe. Yini ongam-advise kuyona, yini wena into oyifundile kuyona lokho? Into engiyifundile kule nto ukuthi sabantu besifazane asiyekeni ukuthanda ukuvikela abantu besilisa ngenxa yothando. Thina abantu besifazane sinothando kakhulu, sithanda nokuvikela isithunzi sothando lethu. Uma ngabe ubona ukuthi kwi-relationship yakho awusekho happy, kubuhlungu, phuma. Uma ngabona ukuthi akuphumeki, thola umuntu ozokhuluma naye. Isikhathi esiningi ngike ngingasho ukuthi umuntu akakhulume nomngani noma ini. Gibela i-taxi, hambe e-mall odla ice cream, thola umuntu omdala ehleli phansi, khuluma naye, umbikele konke. I'm sure uzoyithola advice right kulo muntu ngoba vele awumazi. Gibela i-taxi hambe ekhaya, uzoyithola isolution lapho. Yeah, because kwesinye isikhathi kuyahlupha ukukhuluma nomuntu omaziyo. Nje kube uyitiye lakhe lelo. Indaba zakho ugcina segcwala umphakathi wonke. Yeah, that's true. Hayi, niyayizwela-ke isitori sadadewethu ukuthi wayethena ufihla ihlazo laba basekhaya kanti ubaba wasekhaya yena uyiqhubela nempilo nabanye. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwisiqephu sabuyelana emendweni. Please feel free ukuthi uma unawo usinaso isitori sakho futhi ukusixoxa uzohlala nami la kwi-couch usho ukuthi-ke na yini wena yakupashisa iy'mpahla zakho wathi ngiyagoduka. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLongstar, ngimthanda kakhulu. It's the Black Life TV.